Ngithi isimboli yokukhathala isho ukuthi ususeduze. Manje wakhathala ungayeki. Mawusuka I'm tired. Hayi, hey, ungayeki. When you are tired, keep on. Because you cannot be tired at the beginning. You can only be tired when you are closer to the finishing line. Asikhathale ekuqaleni, sikhathala masesoyifika. Manje wena ukhathazwa ukuthi ukhathele, masukhathele ungakhathali. Masukhathele ungakhathali ngoba usufikile. You can't be tired in the beginning of the game. But when the game is about to end, when the situation is about to end, uva kuwe uba hayi ndikhathele. Mamela, the game is about to wrap up. Don't be tired. Uyadlula ke. Uyabona ukuthi ukhathele nje iyona nto eyisimbol yokuba le usuyadlula ke kule meko ngoku. Ngidlula kanjani indlela engikhathele ngayo? Into ekwenza ukukhathale yinto yoba usuhambe kakhulu kukufushane phambili kunala ovela khona. Ndithi ke mna ke ungabi sakhathala njengokukhathele nje, ungabi sakhathala njengosukhathele, ungabi sakhathala ngoba usuyafika. Akukhathalwe ekuqaleni, kukhathalwa masesofika. Masesofika siva inyawo sezingahambi kahle, siva amaphika, siyajuluka, isimo sikho right. Yintoni ngani sesizofika? Mawusukhathele yazi uba hayi ndihamba rayithi. Mawungakakhathali usekude. Ikhona bazalwane, simboli yokukhathala mawuziva udiniwe uvuba ndisayifune yokukholwa ifuneke ngabe sawuqala enye indlela entsha. Uthi umhlabelelo abanye baqala indlela entsha, abaqali ngoba bethanda, bakhathele yile ndlela kaThixo engananto, kodwa thi ngumnikazi wezinto. Ndithi ungabisakhathala xa usuthetha kanjalo uthi ndiyakuzonda Thixo, ungabisamzonda, sekuzolunga ke xa kunjalo. Uyabona masumdinela mamadolo uThixo, ungabisamdine, kholwa kakhulu seziyalo awukwazi phela phaqale usuku understand. Hayi, sazolunga izinto, hayi, sazolunga izinto, you understand, sazolunga izinto.